Ukushisa khona impepho. Ukushisa khona impepho. Mhlawumbe chaza nje ukuthi into enjani le before siya phezulu. Okay, umsamo indawo la okuhlangana khona abantu abangasekho abala ekhaya bebuthane khona. Thina ila thina siphila ngokwenyama esihambe siyohuqa khona sixhumane nabo ngokamoya. Ila ukusetshenziswa khona impepho abanye basebenzisa ibani abanye basebenzisa lokho nalokho ukuxhumana nabo. So abantu bala ekhaya bonke amakuthiwa sikhuluma ukuthi la kusukela ekuqaleni kwethuna la ekhaya la uthi umoya wakhe ohamba uyohlala khona kuthiwa kuleyo ndawo kusemsamo izulu lokuqala lomndeni. Yebo izulu lokuqala lomndeni ngoba phela amazulu nawahlukahlukene bese kuba khona izulu elikhulu la umoya womuntu la osuka khona. Yebo. Mhlasimpe njengoba nje sakhuluma ngawo umsamo kusuke kade kwenze njani noma ngabe mhlambe umuntu ezothi abantu abadala bangenile noma uyahamba ebantwini abahlukahlukene kodwa lokho kusho ukuthi abantu yini kahle kahle kusuke kufanele ukuthi yenze okay. Emsamo ke akwenzeki abantu bonke kuthiwa abekho ekhaya. Futhi umsamo ojulile ngoba besikho owodwa umsamo oqala umuntu njoba ngikhona la kunomsamo ekhona la ngoba kukhona abantu engihamba nabo engize nabo la. Yebo bese kuba khona abantu abahlala emsamo ekhaya bese kuba khona abantu abahlala emsamo sentabeni kube khona abantu abahlala emsamo semanzini. Ingakho kuhamba uma uma ukhuluma izinto la ekhaya ubona izinto ayisenzeki bese uphuma uhamba uyokhuleka entabeni. So ngalesikhathi ukhuleka lapha entabeni mhlawumbe impendulo usuyayibona iyaqaqeka manje shothi ijulile le ndaba ngoba siyabona kwezinye indawo sekunentaba nje. Yebo ijulile kakhulu ngoba even nasemabandleni uyabona mama kunesigaba sohamba khupukela entabeni bekwenza imikhuleko khona umkhuleko wasentabeni onamandla. Uyabona nje mina ngakuchazela nje yabo sijolukela lapha kona ngobona nathi siyabona abantu besuka kwezinye indawo bathi siyokhuleka entabeni abanye bachazela izinto bathi angisana ndaba ukuthi lithile la isonto kodwa ngokhuleka entabeni hayi bo. Okay ijulu kusuke kuyoxhumana nomsamo wasehlane umsamo wasentabeni umsamo wasemanzini ngoba kukhona izidalwa engangeni vele ekhaya. Angithi phela impilo yomuntu isuka kude ngesikhathi esijulile sasendulo kubekuliwa izimbi kunabantu ababade befela entabeni bengancwatshwa bedliwe izilwane zasendle. Ile moya yabo ke lokho yasala kanjalo ngoba kuyenzeka ukuthi ekhaya nizosuka kwelinye inxiwa nekwelinye inxiwa uthi omkhulu bethu mathi wasiyalanda siyahlehla omkhulu bethu abanye kudala babesonga ukubaleka babengashisa impepho ukuthi sesiyahamba manje sesiyoqala ikhaya elisha so babehamba ngokubaleka so babehamba ngokubaleka bese befike bevusa ikhaya uthola ukuthi kulowo mndeni kunekhehlela likade lisala entabeni lapha ehlane kuliwe izibi lasala kanjalo. Manje ngalesikhathi niyokhuleka lapha ngaphandle entabeni usuke uxhumana naleyo moya yalabo bantu abasala kanjalo. Iyo legcina manje isihamba siye ikwenza ukuthi uphenduleke lapha nalapho kusucela khona. Ngoba kunombuzo la uvuka kumina usakhuluma kanjalo njengoba kade sikhuluma ngendaba ukuthi abantu abadala bangenile uyazi kukhona ukuthi abanye abantu bazokwenzela ngendlela ongesiyona kanti kunalomuntu lona owasala ngaphandle mhlambe ngabe kwakunezimpi noma okwenzeke mhlambe yiphi indlela okumele kahle kahle kwenziwe ngayo uma ngabe mhlambe kunomuntu wakini noma mhlambe owaduka noma mhlambe kwaba nengxabano emndenini ngoba siyazi ukuthi uyahamba ukuthi uyobheka kuthiwa abantu bakini mhlambe umkhulu nomkhulu kaSibanibani babengazwani. Kwaze kwananile ekuthenini ukuthi hayi akube nomuzi okuthiwa ikuphi isekuphumuleni lapha azaphuma umuzi ngendlela okungafanele ngabe uwaphuma ngayo. Okay into edala lokho ukuthi mhlambe kuthiwa abantu abadala abekho ngaphakathi ekhaya abanye uthi niyamlanda umuntu azongenisa abantu abadala uthi uyobheka komunye ethi omunye futhi abantu abadala abekho ngaphakathi yonke indawo la thoba ngaphandle. Akwenzeki ekhaya abantu abadala bephume bonke abaphumi bonke abantu abadala basekhaya. Kodwa into mhlambe manisabathe nina niyakhuleka la ekhaya nibona izinto azenzeki umsamo ujulile into eyisha abantu abaningi emsamo bazofika bekhanda umsamo bekhande indlu bathi le ndlu engiya kwagogo. Ubheka gogo MaSibanibani babesho logogo basho umuntu wakwesinye isibongo. Ake ngikalekise nje mfowethu njengoba wena ungena mhlawumbe gogo wakuMamsweli kuyothiwa indlu kagogo MaMsweli le abasambani manje lo mnikazi wekhaya oyinhloko yala ekhaya
So ngalesikhathi ke umnikazi waleli khaya ila yena ajikila khona vele aphuma athi kushuthi la ekhaya lo muzi ungoka masibanibana akusiwona umuzi wethu isiyaphuma manje inhloko ihlala ngaphandle yawudikila umuzi ihlala ngaphandle so ngalesikhathi nina niyocela lapha ugogo naye fanele kube khona hambe yoguqa khona eyocela khona izinto zakhe so ngalesikhathi ehambe eyocela izinto zakhe umkhulu sothi uflathele ikhaya udikilile ngoba ukuthi manje lapha abamphakamisi yena kodwa baphakamisa umuntu wayefika ngokuzofika ezinye zezinto egcina selokhu zenza ukuthi abantu abadala abekho ekhaya hayi ukuthi bona basuke bengekho usebehambeni hayi ukuthi basuke ngiyamangala ukuthi nalo mhlawumbe uthi ungibhekile la siyahamba ushaya kanjani uyabona mathi umuntu omdala abantu abadala baseke ekhaya ungafa ikhaya liyafa yabo ngabe mningi imize esivaliwe ukuthi kuchaza ukuthi abantu abadala abasekho lapho ke so kodwa lo osuke efanele ezokwenza inhlambi iluko yala ekhaya noma enza ukuthula noma ebangenisa ufanele kube umuntu ophiwe noma uphathise ongakhi phezulu enzela imali qhubeka ngoba abanye bavele benithengisa imbuzi benithengisa futhi awukho umsamo wenkukhu ufuna nizwe kahle le nto into eshaya abantu abaningi bangenisa abantu bakubo ngeinkukhu so chama la inkukhu nje bakumdlalo la right ngizohlaziya lo uyabona inkukhu okay right uyaphuma uyahamba uyakumuntu uyobheka ukuthize uvele mhlawumbe ukuthiwa umkhulu wakho ufuna ukuthi umenzele umsebenzi wenkomo noma wembuzi amandla bese ukuthi awunawo uyayubambe inkukhu kegcekeni usuyahamba uyakhuphukela emsamo uyokhuluma naleli khehla cha mkhulu ngizwile kade ngiphumile ngiyobheka impilo wase kuyaphakama wena washo ukuthi ufisa ngikwenzele ukuthi kodwa amandla ngakabi nawo usuku ukhombisa inhlonipho ukuthi lokho sekukhulunyiwe wena sukuzwile ucela ukuthi manje umkhulu awavule lamandla ukuze uzokwazi ukuqhubeka uthola ukukhulu bese uyamenzela lo msebenzi shuthi kahle ijuba elokushweleza ngoba akusile lokwenza umsebenzi uyayobona emkhulu uthothi kunabantu abalwa abaxabana babodwa bese kufika umuntu azonisiza la ekhaya athi tholani ijuba eliskoshi sizokwenza inhlambuluko kahle kahle inhlambuluko ijule kabi ngoba insipho yokhokho nomkhulu abayaziyo umswane nenyongo inkukhu ayinawo umswane iyona into yokuqala eyingozi insipho leyakhishwe emazulwini yehliselwa kokhokho bethu kwathiwa nansi insipho leniyogeza ngayo amacala uma nihambe nazona nangcolisa izandla zenu so manje lezi inkukhu ayinawo ke lokumswane bathi zikhona izinkingi nje hayi so ezinye izinto ukuthi umuntu bazokwenza amacala amakhulu bezohlambuluka amacala amakhulu uthi lo mkhulu wayekade efuyile wena sumemeza ngenkukhu kade wayehamba emhlabeni neyimbuzi wena sumemeza ngenkukhu uvele lo muntu lokho inhlambuluko ivele ingenze konke nina nisuke ningaboni nina nisuke nenza ethi nami siyambona ungenile kodwa eshebe ngangena ngomkhulu ekhaya omunye uzosho ukuthi siyabona inina kakhulu abalapha endabuko enifuna izinto ezingakanani nani yabo umuzosho ngala bangivezela lokho ngayela bangivezela lokho uthi hayi mhlawumbe umunye uthi hayi le red idlala kakhulu iyona xosha abadala omunye nakhuluma okunye uthi mhlawumbe inhlambuluko kodwa khipha 1 and 2 and 3 mhlawumbe singathini uyabo ukuthi abanye izinto amale bebheke kakhulu ngoba abantu bahluphekile abantu njengamanje bahlupheke ngendlela ukuthi umuntu sethi sengithatha kwasani uyabo omunye uthi hayi sengilayelile kuthiwa hayi ukhokho uvula impela wenyangithiwa uyababuyisa nana kodwa kuphinde kufane uyabo mhlawumbe into esibonayo le ukuthi okay osebengenile abathi into eshintshayo kahle kahle sizobona ukuthi hayi cha uma nizongenisa abantu abadala ijulile leyo ndaba enithinta namhlanje mhlawumbe nje ungayithi kancane ngoba sawuyijulela futhi ngizoyithi kancane ayazi ukuthi manade ningenisa abantu abadala nize nihambe nize niyohlola ukuthi bangenile oqala lokho nize niyobheka ukuthi ngempela hayi nize niyobheka ukuthi bangenile oqala ngalesikhathi niqeda ukubahlambulula lapha ngaphandle niyabangenisa ngokomyalelo lo omphathi umsebenzi asuke uphethe futhi akukhuluma umuntu angaphandle manizongenisa abantu abadala nisuke nizenzela lena abantu banikazi ngicela uyiphindele nakho phela sesijwayele ukubona kwezinye indawo ukhuluma ugobela thizeni nani angikwazi mina ngingwaka ngomezulu ngathi yokhuluma nedlozi la kwaduze alingazi mina idlozi la kwaduze kodwa lazi wakhona enye into ebalekile elifanele niyazi namhlanje so mangenisa abantu abadala ke nansi into eyokuqala ebanyakazisayo ihubo mangenisa abantu abadala abantu abaningi abashaya bafike bengenisa abantu abadala becula ingoma zasesontweni kunamakhehla lekhaya engayazi inkonzo ahamba inkonzo ingakabibikho ayengayazi wona inkonzo ane nehubo la ekhaya ayazi ihubo la ekhaya
ukuthi makuthintwa leli hubo athi bese yanyakaza amathambo ala ekhaya athi ngoba neli kade lisentabeni malize ihubo la ekhaya liyaxoxa ukuthi kwenze njani manje ihubo lethu leli bese lisukuma liza ligijima liza lizolalela liyathola hawu namhlanje siyamenya siyangeniswa la ekhaya bese bengena nithi manje ngena round igceke nihambe nibakhombisa igceke lapha akho umuntu egcekeni phume wonke umuntu ngoba ngaphandle kwakho bonke abantu akufuneki ngisho isivakashi ami phela nisuke ningenisa abanikazi bekhaya fanele beyibone ukuthi yibo abanikazi bala abokuqala bala ekhaya nize niyobangenisa nibafake kule ndlela enibafaka kuyona kulapha kusuke kukhona izinto njengeyibane eyisuke imisiwe lapha eyikhanyayo uma kukhona inkinga ekhona isayini yokuqala ibane lezafanele kube khona esizokhala uyabona mhlawumbe ukuchazela nje manje sikhala kanjani mhlawumbe liyacisha ukucisha kanjani siyahlihiza sijuze sikhipha amanzi ezinye ziyacima ezinye ziwe nje makusuke kusenenkinga ukuthi khona osele la ungenzekanga ngenhlambuluko yakhe kahle ibani fanele manize umsebenzi nizivuthe nje kahle zonke ukukhombisa futhi ayikasele phakathi uzosabe ngisho ukumemeza egcekeni ngoba uvela uzigceke lishintsha liba nomunye umoya liba nesithunzi kuba khona umuntu ozombona lapha phandle uyabona omdala nje ongajwayeleki so bese beyifikela bona ke nangamaphupho bayafika bayakwazi ukufika ngoba nalo suke esalile mkhulu ongangenanga uyafika ayichaze athi mina ngingosibanibani nkosiyami isikhathi behlanjulula abantu ngisalile ngicela ngithathe impahla ukuthi usuke eseyisholayo ufuna ukugezwa ngani bese nami ngiyongena ngihlangane nabo umndeni hayi wayichaza kakhulu asema ukuthi ngempela wasibukelayo bayezwa kakhulu ukuthi kuningi esazochaza yabona ngiyithanda leyo chazele yamahubo yabo ngoba njengamanje ngiyibona amahubo ngathi agcina lami ekushada kuphela kanti ihubo likhona irole endlala kakhulu ngoba ngiyibona kwezindawo kuthiwa mhlawumbe kuthiwa kushona insika ekhaya kunehubo ekhishwayo yabo mekushadwa nehubo mekujatulwa nani yabo ungathi ukusimanga thina ngoba sama 2K asiwazi amahubo basemakhaya ukuthi mekujatulwa lekhaya sishamloloze asazi yabo kunendaba engifisa ukuyithinta lesakhuluma kanjalo mhlasimbe unamthelela muni ukuthi uma ngabe senza umsebenzi la ekhaya ngiyakalisa mhlambe kuba umncwabo mhlambe umsebenzi nje umshado noma yini bese kuqhamuka umuntu ongaphandle ethi thina sike senze kanje ngoba kwesinye isikhathi abanye abantu izinto zaba yilungi ngenxa yokuthi ulandela iprocedure yakwesinye isibongo iyona nto ebaluleke kakhulu leyo umsamo wakini ufuna nina manphila nikhula nazi imvelaphi yenu nazi ukuthi izinto zala ekhaya bezenziwa kanjani akufanele uqhamuka umuntu wakwesinye isibongo azofaka umbono wakhe la ngoba ngalesikhathi efaka umbono wakhe la lento elisuke seniyenza isuke vele sengasesiya la ekhaya so sengene enye into manje la egcekeni ingakho nizobona izinto zenu zingahambi zingalungi kuhambe kube nenkinga futhi enye into yesibili akufanele manilanda umuntu la egcekeni ukwathi ukukhuluma umkhulu izinto uthothi la ekhaya niyenza izinto ayilungi kwesisikhathi ilabo abantu enibalandayo bezofaka izinto zala ekhaya abanye bafaka isilwane bethi bakhipha isilwane sala ekhaya basikhipha ngoba bakhipha umdlo la ekhaya befaka esinye isilwane sizoxosha lesinye isilwane asesiuqedile umsebenzi waso lesilwane sizoxosha lesizokwenza njani sizosebenza manje la egcekeni kufanele umuntu uma enihambile niyofuna usizo kuye antshele ukuthi lento engizoyifaka la iwukuthi nihlanganisa ukuthi nokuthi iwukuthi ngoba uzohamba yena inkinga isale nani bese nina ningakwazi ukuthola ukuphila nangelinye kanti nalo suke ezomsiza mayinitshela ukuthi ngifaka ukuthi lana la uzobe senisho ukuthi hayi wathi uthi wafa ku1 no2 no3 la ekhaya so bese nikwazi ukuyilapha leyo nkinga shushe nabalanda abafundisi nibalanda abantu